Wengenzeka ukuthi ngethemba ukuthi niyaphila uzonke indawo la kuzofika khona le video. Babo bedukile utholakala esebulewe wanqunya ikhanda. Sikhumbuzo unquma nomnyango 54 wakangena etsheni eFryhead. Ubeka amakhelwane kunomcimbi uthe mangabe seyemzini wakhe ntambama akabangeke esafika bamfuna ke bangamthola. Uzowatholakala ngakusasa enqunyiwe isidumbu sakhe noma ke besingena khanda uze wangcwatsha ke lingakatholakali. Izindaba ke lezi zibhlungu kakhulu sabele lapha ke enkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi sebeqalile bayakhuluma ngazo ke babeka imbono yabo ehlukahlukene. Nangomuntu kwaze kwanzima kulomhlaba saze sizobalekela lapha inkosi sivikele nemindeni yethu sibiyele singabantwana bakho. Nangomuntu yocabanga nje isikhalo somuntu ngiye ngibone nje ku Black Life TV kuxoxa ngaso ke igameko ezithi ke ayifane nalesifisa ukuthi ngizovola khona umbono wakhe sihlangane lapha kwi comment section.